don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Nzwethu TV, it's the Club World Cup. Mamelodi Sundowns 0, Fluminense 0. I'm joined by Umenier Owetiski. Sibos. Odds, please. Ukraine. I am not. Yeah, rest in peace to Babu Msibi. Rest in peace, Themba ukuthi nomndeni uzoduduzeka ne. Yeah, okay. Ake singene egameni Sithibo. Yeah. Siqale la Sithibo. Ayisiqale nje ngokubongela iSundowns ne. Siqale ngokubongela iSundowns ngokuthi ikhuphule iflag lethu. Lento abayenzile umhlaba wonke usuyabazi ne. Ubonile na kuma stands ukuthi bese kukhona nabantu ababuya khona la eAmerica bese befake nama colors eSundowns besupport. Le nto ikutshela ukuthini? Ikutshela ukuthi basazoqhubeka beyilandela. Angeke begcine ngokulandela iSundowns kuphela. Sebezochecka neleague yethu, izinto ezenzeka kuphi kwileague yethu. If uthi uyafika udominate i-team enjengeDortmund. Uyafika uthola i3 point first game yakho and then uyabona neperformance abayishayile today. Iyakutshela lento ukuthi umhlaba wonke usuzwenze njani, usuzoba neinterest kwiPSL. So siyabonga ukuthi bephakamise iflag lethu ne. Alright Sithibo. Kunento angazi noma uyinotisile especially if half ne. If half umuntu obekera iSundowns. Okay, umuntu uzothi as always ucost uhleze icarry iSundowns. Mara moya checka na today ubeyithwele ngamahlomba akho cost and I think ngitholile secret ukuthi why ucost ehleze ethwala iSundowns okanye why ehleze panisha ama team. So alright, iSundowns the way edlala ngakhona igame today ingisizile futhi ukuthi ngidiscover yonke lento le ngizokhuluma ngayo. Isebenzisa i-U shape. U shape. Yes, letter U. U shape ne. Lento iba kanjani? Kwi right half space ku drop ukekana ne, especially kuma build up. And then la central phambi kwa D-line abantu abaningi bazi ukuthi D-line kuzoba khona umkwena, but ngokwama zone it's zone 5 la ku D-line. Bese kwi left half space kuzoba uCupido ne. It's left half space Cupido, central kuzoba umkwena uya drop ezongena lapha phakathi kwa Cupido no kekana. And then uma sisuka lapho sesiya ku remember it's left half space, central zone 5 and then bese kuzoba i right half space. Remember kwi left back sinobani sino Divine Lunga ne. Divine Lunga uyaphusha ehambe engakuphi engakwi center line. Umuntu odropayo kuleli side le left back kuba uAlende, that is zone 7. UAlende uyadrop ezek zone 7. From zone 7 siya ku zone 8. Uzone 8 bayawushiya be-empty. Omunye umuntu uzoyibuza zone 8 ukuthi ukuphi. Ulapha kuka D-line ne. If it's zone 5 D-line and then if you push after zone 5 it's zone 8. Leso space bashiya sibe empty. Bese siya ku zone 9. Uzone 9 occupy ubani? Umdawu. Remember ma center back yethu kuba ubani? Kuba umkwena, ukekana no Cupido. Bese ku zone 9 faka kwi channel kuzoba ubani? Zoba ukhulisa umdawu. Uyabona lonto isikhandela yini? Isikhandela ishape so umdawu le kwi channel phezulu kuzoba ukekana kwi right half space, kuzoba uTebs la ku zone 5, bese kuzoba ku zone 7 ku left half space kuba Cupido and then next to Cupido kuzoba uAlende which is zone 7. Bewushiya zone 8 ungenamuntu ne. And then uDivine Lunga uyaphusha ekuphi? Phambili ngakulayini which is zone 10. Uzone 10 le kwi channel phambili iduze kwe center line it's zone 10. uDivine Lunga yabona nawo sakha le shape le ka U. Bese it from zone 10 sesingena la central which is zone 11. Okay. Remember ngithe zone 8 bayomshiya la central ungenamuntu. Same thing no zone 11 bayamshiya ngabe khona umuntu kube ispace empty lezo. After zone 11 sibe no zone 12. Uzone 12 occupy ubani? Occupy uThemba Zwane. Uzone 12 usondelene no zone bani? No zone 9 le khona ukhulisa umdawu, which means uThemba Zwane usondelana nokhulisa umdawu. Bese uAlende sondelane nobani? No Divine Lunga lapha nesense. Uyabona ukuthi lapho kwi channel lapho kusenzeka yini shape ubani? It's a U shape ne. And then after i-sensor
leli side lika Divine Lunga kwi channel bese sizoba no Matthews kuzone bani it's zone 13 naye usathatha usathatha I channel and then central sibe nobani sibe no Rainers okuzone bani okuzone 14 and then kuleya far channel eduze kuka Costa nomdawu lephezulu of which is zone 15 sizoba no Costa. Remember ngitshela ukuthi zone 8 no zone 11 awubi namuntu akekho umuntu yes. So ngalesikhathi umkwene drophile, remember umkwene udlala eSenza ne, umkwene drophile eze la eback, which means kunomuntu okufanele amlandele ne, iopponent kumele imlandele yomark. Ngalesikhathi uAlende edropha eza la esideni kwi channel, kune play kumele njani limlandele. Ngalesikhathi uThembazwane edrop eya ku zone 12, kune play kumele njani kumele imlandele. Uyabona ukuthi bonke labantu balandela la eSenza kusala kunjani, kusala ku Ames. Ngalesikhathi uMatthews elapha ezansi faka kwi channel, kune play kumele njani limlandele. Ngalesikhathi uRainers esele la ku zone 14 ama center back wethu kumele njani akumele amgadi uRainers and then ku zone 15 laphana kukhona uCosta. Ngalesikhathi be confuse yile uyona yonke lento okulandela ama play. Ngalesikhathi beqala ibuild up uCosta uya dropa from zone 15 ebuye ezo occupy zone 8 and zone 11 ingakhe kwazi ukuthola ibhola la eSenza so that air receive kwazi ukuthi carry a progress to forward ne. Ngalesikhathi progress uyabona ukuthi ama backline yabo iba confused now cause should we go to Costa sishiya ama players sishiya Matthews sishiya Rainers kusana bo Thembazwane ngani hence why uCosta ekwazi ukuthi carry in ibhola elithathe from zone 8 or zone 11 carry atake yes hence why uCosta uzomhleza umbona sebholeni because amajita understand ama zones understand ama areas and a ground team ingakho Sundowns dominator so and ngiyasaba Sipho labantu mebebuye ubonile ibhola mebedlala basazobuya beyisana le engale ye-Champions League final kuzoba engale yamanje iClub World Cup and uyabona ibhola abadlalayo litop kakhulu sengivala Sibo siyabonga kwi-Sundowns ukuthi siphakamisele iflag lasemzansi siyazi ukuthi ama numbers azokhula kwi-PSL abantu bazoqhubeka benze njani besibuka thank you Sibo thank you Minier